Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nibuye nizobuka le video. uNkulunkulu anibusise ngalokho. Ngiyatholakala-ke enambeni yami le oyibona ibhaliwe kumavidiyo, yona namba engitholakala kuyona. Uyakwazi ukuthi ungifonele ungibuzisise mhlawumbe ngomuthi engikukhiphile. Uma ngabe futhi unenkinga ukuthi cha akwazi ukuzihlanganisela, ungitshele kunikeze uzuhlanganisiwe. Lana-ke nginiphathele induku namhlanje enamandla kakhulu, okanye umuthi onamandla kakhulu kumuntu ofuna inhlanhla yemali nokuthi akhushulelwe isikhundla emsebenzini. Ngabe usebenza kahulumeni, usebenza kuphi, akunandaba ukuthi ikuphi la usebenza khona. Uzoba nenhlanhla ukhushulelwe isikhundla, ukhushulelwe nemali uma usebenzise le nduku ngale ndlela engizoyisho ngayo. Konke wakufaka okanye konke wakuhlanganisa ngale ndlela engizochaza ngayo. Ngithi-ke ngaphandle kokumosha isikhathi kuzomele ukuthi ungitholele umuthi obizwa ngokuthi usikhundla, bese ungitholela umlomo omnandi, ungitholele usehlula amanye, ungitholele umhlonishwa, ungitholele ikhokhelo, thola amaphakama adidiwe, bese ungitholela umkhanyakude, ungitholele ikhekhe lezinyosi, bese uthola amafutha enkosazana lawa abovu, bese uthola inyengelezi, amafutha, bese uthola imali ewu-R50. Uzoyiqoba le mali ukuthi ibe uphisa abancane, okanye uzoyigaya nayo uyigaye la, uyigaye uyifake emthini. Into ozoyenza-ke manje, ngifuna ukuthi-ke ugaye la makhubalo, uwagaye impela azabe saflawa, uwagaye impela. Mase uwagayile-ke uthatha le mali akunandaba noma ungayishisa le mali ibe insizi bese uyifaka phakathi kulo muthi. Ungayikhaleli le mali ewu-R50 uthi ufake imali ewu-R50 kulo muthi, ngoba lo muthi uzokubuyisela le mali ephindaphindiwe kaningi. Into ozoyenza-ke usuxuba nala mafutha-ke lo muthi lo, uthathile makhubalo wathatha nale mali wahlanganisa ndawonye, usuxuba-ke namafutha lawo, ukuhlanganise. Into ozoyenza-ke uzowuthatha lo muthi ucabe ngawo, uyacaba manje. Into ozoyenza ucaba phezu amashiya bathini ama-eyebrow ngesilungu. Njengoba ngichaza ngesilungu nje sengenzela ukuthi-ke kunabanye ogobela abako-Eastern Cape ababuye bengezwa mase sikhuluma okanye mase ngichaza into bayazi ngenye indlela bona, okanye bayazi ngelinye igama. Ucaba phezu kwamashiya or phezu kwama-eyebrow, ucaba phezu kwawo, usenza iy'nhlanga nga-4, ushaya 4 ngala phezu kwaleli shiya elinye laka-left, ushaye 4 phezu kwaleli laka-right. Into ezokwenzeka-ke la, njengoba bengichazile ekuqaleni, bazokunyusela isikhundla nemali futhi uzobona indlela ezoza ngayo kuwena, ngoba noma ubani uzothi uma ekubuka afise ukuthi akuphe imali. Umuntu uma ekubuka, njalo umuntu uma ezokubuka, ukubuka le emehlweni, uma ekubuka-ke uzobe sethwetshulwa yilezi iy'nhlanga ey'ngaphezu kwamashiya, bese efisa ukuthi akunikeze imali. Ngisho ushintshi la omningi uyawuthola esitolo uma ngabe uyothenga, bakubuyisele ushintsho omningi. Noma ngabe ukuphi nje, mhlawumbe bekukhona into obuyithenga, uyawuthola ushintsho omningi la, bakubuyisele. Bese kuthi nemali-ke nje iyeza kuwena uma ngabe uzosebenzisa le nduku. Ngithi uNkulunkulu anibusise-ke, aniphe amandla ukuthi-ke nikwazi ukuhlanganisa le nduku, bese niyaphumelela futhi kona konke enikufisayo. Kumanje sikhuluma, okanye kumanje nje ngenza le video, ngiyazi ukuthi khona onephupho elihle lokuthi cha, ngiyafisa nami ukuthi ngiphumelele ngakho umuzi wasekhaya. Ngithi leso sifiso sakho asibe yimpumelelo, uphumelele, kudilike izimali, iy'ndawo ngey'ndawo zize kuwena, kudilike iy'nhlanhla, abagemulayo babe nenhlanhla. Siyathokoza, uNkulunkulu abe nani, amen.